'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. The spirit of Christmas and the festive season is upon us. But you know what other spirit is upon us? The spirit of love. Greetings, hello, hi. And welcome to the show you are watching. I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. Igama lami nguSinengwa Kanene, but of course, if you're lasemhlabeni elifana nawe, gets to call me under my 2K and I'm giving you 2K. I'm out here at the next chapter, about to begin the next chapter between Uthabiso Okuyena Sipalele Otufuna Ulusanda. Obviously, the story has a plot twist, but I'm not going to tell you about it. You need to find out for yourself. Stick around, stay tuned in, follow us across all social media platforms, and make sure you subscribe to this channel, Njengamanje, if you haven't done that already. Okamanje, get to follow me because you know what other spirits that I have? The spirit of hunger. So come on now, let's go. TV channel and I go komunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait to ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Sanibona, igama lami nguThabiso Gciningwe Isibongo. Namhlanje nje ngilapha ngizofuna intokazi senginesikhathi ngifuna impela. Kodwa ke ngangifuna umngane wakhe. Ngangafuni yena. Ngangifuna umngane wakhe. Kodwa ke manje sengifuna yena oselusele. Asane ndaba naye. Ngifuna ulusana njengamanje. Si replay so sala since hamba bahambayo. Inkuthi khwebuke lo ngizela nayo namhlanje bese ngeqala nje uthi wawufuna umngane wakhe. Yebo. Umngane wakhe kwenzakalani pho? Shuthi ngangicelene ulusanda ukuthi angikhulumele nomngane wakhe. Kwasho ukuthi ke ayintokazi ayizwe indaba yami. Wabula ulusanda sengibuyela nama message akhombisayo ukuthi akangifuni nje uyangichitha straight. Kwasho ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ngilo ngikhuluma naye ulusanda ngikhuluma naye wagcina sengidevelop ama feelings nami uyabona. Hawu sengifuna yena yami. Hawu yeheni Injalo nje indawo. November ungubani na? Ngabe ulipedi? Mfethu, so wathuma ulusanda ukuthi akakushelela le ntombazane. Yadlala kancane ngomsheshe. Ubone nini ke pho wena ukuthi usuthanda ulusanda nothi lo wawuze ngaye kwaseqaleni? Phela engithi ukubona ukuthi kufana nemoto uma ungakayidrive usungazi ukuthi ikanjani ihamba kanjani. Yebo lo nto le kodwa ke ngithe sengiqala ngazana naye sixoxa sikhuluma kumnandi kunje asihleka naye. Ngagcina senginalokho ukuthi eyinayo intokazi. Ngangidlala kancane impela la nanga umuntu ekufaka kuba engabuye na yena manje. Injalo nje indawo. So bexoxa ku WhatsApp. Niyafonelana? WhatsApp. Ngimfonele kwesinye isikhathi ama video calls. Habe Kanjalo. Bunge uhlala ungakhethi ke sen video callana. Ayithi ayibona ke inkinga. Iyona inkinga ake ngabhekana nayo nami le. Washo ukuthi vele ngumuntu owiki ke ngibe week. Unteke ngathi randi. Liqhathaniswe ne-euro. Njalo nje indawo. So manje i-talking stage lisila isikhathi esingakanani? Mhlawumbe it's about 3 to 4 months kanje. Cha niphushile bu. Yeah. Cha nami ngabe ngakhetha. Hayi ngeke ngisakusoli. So this whole time niyakhuluma, are you seeing each other noma ngicina efonini? Senginesikhathi ngagcina umbona kodwa ke isikhathi esiningi sikhuluma efonini nje. Ngambona kanye sahlangana kuyiRazmataz. La wabona khona nomngane wawufuni. Yes, ngabona khona nomngane lo ngangimfuna. Ngakhuluma naye ke because kwaba uyena umuntu ongathi yabo ueasy ukukhuluma naye. Ngakhuluma naye ngathi mina ke bengicela ukuthi ngikhulumele nomngane wakho kanje because sengichazekile mina yebo lo nto le. Kwaba ukuthi ke kuyazama ke nawe uyahluleka ngendlela ahluleka ngayo. Saqhubeka kodwa because inamba yakhe bisakhona. Saqhubeka sakhuluma kwamnandi kanje. Hayi sengifuna yena manje straight. So wambona kuRazmataz kanti awazi ukuthi uzokuRazmataz. Ayiwo lo nto. Uzokorobha umoya wakhe. Ngishaya diddle dad lenhlizweni. Hayibo indaba. So uthandeni kanjani ukhuluma WhatsApp yini kwenza ukuthi decide ukuthi ufuna yini? Uyabona ulusanda ngasho ukuthi umuntu ocabangayo. Uyangicabangela ezintweni eziningi. Kwesinye isikhathi mhlawumbe mangixayile ukuthi kufanele ngenze kanjani esimene ukuthi mhlawumbe ngigcine sengikhuluma nakho sesijwayelene kakhulu yabo. Mhlawumbe ngigcine sengikhuluma naye ngithi mama sengibhekene nenkinga kanje yazi la ngisho sakudlala yabo. Kodwa manje agcine senginezwa mhlawumbe isinqumo esiphusile. Uthi uma ngizama futhi kusebenze kanjalo. Ngiyabona nje futhi nendlela yabo izinto nje
practical nje umuntu ama solutions. Yeah. So ubona ngathi ngabe umsizi all right for wena. Yes. Kumnandi bo kuba wena. Uya cruiser very nice. Akuyacatha yena. No. So ngoba nahlangana kuRazzmatazz nobabili nthanda ipolitiki vele or naniyele nje ama vibes. Yena ube umuntu wayekela i-vibe yabo kodwa mina bengiyi-activist. Usayiyo namanje. Namanje ngisayiyo. So ufuna ukuphusha i-activism yothando lwakhe ke manje sithizweni la eceleni ayibona into le. Yes. No ngiyakunaka bafu usolele kumbona? Engireke kumbona. Ngathi awunawo kodwa amahloni. Inkinga uvala. Ngisathi ke ukuthi ngathi awubuke nje umuntu. Cha phela akufanele ngisho. Jampisa, sikajampisa. Yabo lo fawube into engidla ngaphakathi bese ngithula kahle. Njengaya njengoba kushada phakathi. Endungishada into umuntu eyakiyazi into mina. Okay, bese sabe sombona sengifuna ukubona lentokazi ichaze kanti ubutho na into yanini kuyinto 12 unyuke yini? Kanti wena mhlawumbe usebenza njani uqala siphuza itiye mhlawumbe sesukubonda. Cha phela bengithi useza mhlawumbe usendlini. Hayi bo usefikile useze izulini. Ulana manje. Ngikutholela iSteve. Noma ufuna uphi? Just ukuthi Hayi Steve sadinga ngoba Steve safuna. Yeah, sidinga impela Steve, sidinga impela. Alright. What's Ungasabi ngizomtholela iSteve ngoba ngathi inhliziyo yakhe isiSteve ngoba uma yeza ngolusanda vele luwanje nothando lwakhona yeze lento mothola isikhathi ngicela ungitholele istudio isikhathi sami sokuba umrapper sifikile manje but awuthi siphe isikhathi sifikile ukuthi sibone lusanda ungayindawo keep it locked right here on Select Africa TV. I have a crush on you. Mbukela Select Africa TV. On my right I've got uLusanda and ngokwamaza amampintsha she's fresh like a sponge, soft like a mother's love. Somebody ngisho ama adverts ke manje. Lo uyaphila? Ngiyaphila. Ngiright kama lami kusinengwa kanene kodwa ama VIP esemhlabeni ngibizwa anti ama 2KO. Ngenzela ukuthi nawe ngikufake kuba part of ama VIP. Ngisebenza Select Africa TV so izathu esenza ukuthi ngicela ukuthi uze la ukuthi kunomuntu othanda ukukhuluma nawe. Igama le show I have a crush on you. So ngiyacabanga ukuthi nawe usozokwazi ukuthi uyihlanganisele ukuthi wayabozi keep up my words. Before I even go further ngicela ngincome ongaze ngikhohle umuhle. Iskin sakho is skinning, smile is smiling. Ngiyabona. Yabo nje ngathi ngishamanza wafaka ebusweni the way of fresh ngakhona. Ngathi ngano ngathi awunazi izono lezo into ngisho. Anyways, uright ke moyeni? Ngiyaphila. Unamahloni? Nginawo. Ngiyakubona. So njengoba ulawo naye umuntu mhlawumbe ongaphatheka kabi ukuthi ula ngaphela uzoshelwa la. Uba khona yebo ukhona yini. Uyakuhlekisa yini ngaphela kenze ukuthi abe khona phatha kahlekisi? Uyangihlekisa. Oh. Hayi ngisho phethi ngithini bengiyachecka nje. Bafo sorry bandla. Futhi bengaza mhlambe ngizobhidliza bathi ke izintombi yashelo. So do you have any idea ukuthi umuntu okulethela kungabe ba from abantu baziyo nje girls boys? Hayi ngokwama cha angazi kusabe nami ngilinde khona ukuthi ngibone ukuthi ubani ongilethela. Okay. So awuje kunomuntu awubheki vele ukuthanda ukuthola umuntu right la ukhona. Right. What's your type emjulweni? Umuntu ozongi-understanda mina ukuthi ngikanjani mangekho right azi ukuthi okay yini amele ayenze ukuthi mina ngize ngibe right ozowazi nje ukuhlala nami abe nesikhathi sami. Okay. So usually abantomazana athanda ukuphiwa imali emjulweni. Ngidlalela ukuthi ufuna umuntu ozohlala nawe abe nesikhathi sakho. So maybe kushuthi manje nesikhathi sakho phela kushuthi imali awuyitholi ngoba phela uzoyikhanda nini imali ehleli nawe. Phela kwesinye isikhathi phela uthi phela hayi ukuthi abe nami sonke isikhathi ukuthi kumele aphume azabe imali engaphuma ahamba ekinkini. Oh but asenze nawe sakhe isikhathi. Yebo asenze sami. Alright. No. Angifuna ukumoshela isikhathi ki ngoba uthe uthanda quality time. Angikulethela umuntu la ozohlala nawe spend isikhathi nawe nisha quality time ngoba ilove language yakho ikhuluma yabo. Uready ukumbona? I'm ready. Are you nervous? Kancane. Excited? Yeah. So am I. I hope you are too. If you haven't subscribed to I Have a Crush on You, please do that. Turn on the notifications so that you must post and also remember to follow us across all social media platforms. Select Africa TV yonke indawo. Njengamanje sise next chapter and of course now lazodaba soqala the next chapter between uLusanda and a special somebody. Keep it locked. Ndamama yaphela. Ngiyaphila wena. Ngiyaphila nami.
Azomuhle. Ngiyabonga. Nawe. Abuye ngathi uthukile mfo. Ya ngithukile Nkosi yami. Ngithukile nje. Thuswa yini? Ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi why ngilana. Izizathu sokuthukela mama yacawusi uzosazi ngomba wesikhathi. Barathi ka. Ya baphile ekhaya. Barathi. Hayi kuhle ntokazi. Njengoba wazi ukuthi ngaye ngacela ukuthi ngikhulume nomngane wakho. Sakhumbula la so. Ngacela ukuthi ngikhulume nomngane wakho kwasho ukuthi izinto ayihambi kahle. Ngiyakhumbula impela khumbula ubuya nefoni ungikhombisa ipanye. Hayi nami ngiyakhumbula ukuthi hayi umngane yena akazange azazile Nkosi yami. Ya kunjalo. Shuthi ke mama ngithe singiqala singikhuluma nawe insuku ihamba kuphela inyanga sikhuluma sihleka video call nani. Shuthi wagcina sekuba khona inhlansi eqhumayo la kimi. Inhlansi. Ya inhlansi. Hayi ngizwa kahle Nkosi yami. Shuthi gcina sekwenze ukuthi ubhuti uyathatheka. Uthathe khona kumina. Ya uyawukorobha umoya wami mama. Oh, hayi. Kuyangithusa-ke mina ukuzwa lokho because phela mina nawe sijwayele ngokuthi mina bengikuzamela kumngane wami. Ya kunjalo. Akhumbula ukuthi la number nobabili kuRasmatas mangikhumbula kahle noma nani bathathu nomngane wakho lo munye. Sasebathathu. Ya ngase ngicela wena. Because wena wangathi umuntu olulu ukuthi khulumeke naye nani. Shuthi ke ngithanda umoya wakho mama kolonto. Ngithanda indlela futhi esikhuluma ngayo, indlela sixoxa ngayo, indlela ohleka ngayo nofesi nakho konke. Uyangichaza. Yes. Ngiyakuzwa ukuthi wena wasike wathatheka nje. Kanjalo. Mana awazi azongitshela ukuthi ukhona vele umuntu ojola naye noma wenzakalani because asikazi sikhulume lezo na. Asikaze vele sikhulume because bengayona vele into besikhuluma leyo. Yena ke nginaye mina ukhona. Ojola naye. Bukhona. Hayi ngizwa kahle nkanyisa. Waye ke ngani wese. Ubafo asuke siyancane. Ahlehle ngamanye amazwi. Ay. Because phela yazi ngibuka indlela esikhuluma ngayo. Ayikho into ongazi ngami nama into engakwazi ngami. Ayibona into le. Ngiyacabanga la ukuthi ukubone futhi ukuthi into mawungakaze uthi ufuna ukuyazi mhlawumbe umuntu mawungamazi umbukela kude ubona ubuhle kuphela. Kodwa mase usufikile kuyena wakhuluma naye. Naxoxa nazwana ngomoya nahleka kwangcono kanjeyana. Khona into egcina isiyenzeka ayibona yenze ukuthi umuntu ungamthandi usambona kodwa uthi ngokuhamba kwesikhathi ugcina usumathanda. Njengoba nami ke kwenze ukuthi ngidevelop ama feelings for umngane wakho. Ngingakaxoxi naye. Kodwa ngikwazi ukuthi ngixoxe nawe. Ngathi sekuhamba isikhathi sengixoxile nawe nani. Agcina sengibona ukuthi umuntu ekufaka buyena yena wena. So ngoku-understanda kwami lento omtshelayo ukuthi uthi wena shuthi sengesikhathi sesikhuluma sizwana ngifonela sendela ama-text wagcina uba nobudlelwane nami. Ngingathatheki mama wayibuke nawe muhla kanjani? Ngiyazibongela Nkosi yami ngiyabonga. Awuzibuke muhla kanjani? Serious azi kodwa ke futhi indaba ilapho ke. Iyona indaba esalayo le ukuthi senginama feelings for wena and angazi ngizokwenza kanjani. Yikho ngithe namhlanje angikucele uze ngapha yabo. Ngicela ukuthi utholakale wena ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe. Ngiyasifela ngamuntu omuhle. Angiyeza ngiyabuzwa. Kodwa
Kwangathi nama-doubts. Ukuthi nginama-doubts. Anginawo. Ukuthi nje ngiyakuzwa kodwa mina eyami inhliziyo ithathile. Shuthi isahleli inkomo kababa esibayeni ayikaphumi impela. Awuzisahle. Kanjani kodwa Nkosi? Kanjani kodwa Nkosi yami? Ithathile inhliziyo iphatheke kahle. Nje Azi nami mama bengawazi mhlampe kube khona indlela mhlampe engiphatha kahle ngazo. Mhlampe indlela ayenza ngayo nami mhlampe bengingagcina ukuthi ngikwazi mhlampe ngenze ngayo. Gcine kama ngesikhathi mhlampe futhi ngigcine sengenza kangcono mhlampe kunaye. Angisho ukuthi ngiyamrabhela. Hayibona lo. Angisho ukuthi ngizihlukana naye. Hayibona. Kodwa engikushoyo ukuthi besingakwazi mhlampe sigcine mhlampe into yethu siqala incane yabo. Mhlampe khona nje ukujula naye mhlampe siqala incane nefesi into efesi ube ukuthi mhlampe siyaqala ngesithi ukuthi kancane mhlampe njengoba sizwana vele angithi siyazwana angithi ayibona shuthi wena uthi njengoba sizwana wena ufuna kwakheke lobo budlelwane lobo. Ngiyazi ukuthi siyazana ufuna sazane kangcono mkhulu ubudlelwane uyibona ngiyasiza sona isicelo sakho bani ngiyasiza. Angazi noma mhlampe kungenzeka noma ngeke kuze kwenzeke kodwa ngokuhamba kwesikhathi la sobona khona kube kucaciseleke ukuthi kuba kanjani. Shuthi ngamanye amazwi umama uthini kumina uthi umama uyazivuma isicelo sami sokuthi sazane kancane. Ngiyakuvuma ukuthi ungazama uzame ngendlela leyo ofuna uzama ngayo wena mina engayazi. Uzoyazi yazi antu uzoyazi. Uzoyazi. Because if so angifuni ngihamba ngempela yabona uhleka nawe first. Ngiyacabanga ukuthi gcine sekuba yini mhlawumbe ngase into egcine sejwayeleka kumina sekuba addicted futhi ekutheni ngikhulume nawe. Ayibona ngiyabona ukuthi nosuku bengapheli bantu bakhulumanga nami. Uyazi. Ingakho-ke azi ngitshela ukuthi ngithe ngisuka ekhaya ngase ngitshena abakithi ngathi mina bona manje namhlanje ngiyolanda umakoti. Ayibona lonto. Umakoti owamthola kwi-Razmathazo. Umakoti eRazmathazo wayigida. Injalo nje mama yabona lonto leyo. Ngithe mangisuka ekhaya batshela ukuthi ngiyolanda umakoti. And khona futhi ngoba ngiyamazi uma uthi ayithanda into ezinhle ngiyazi ukuthi bengakujabulela ekhaya. Ejabule ukungibona. Yes. Mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi Nkosi yami uzojabula umzali. Ngaze ngajabula ukuthi azivumele isicelo sami mama. Angithi? Ngaze ngajabula ukuthi azivumele isicelo sami. Ayikho inkinga wethu. Ngithembisa ngizwiswa lazi. Yes. Hayi njalo nje indawo nje. Wazamuhle ngaze ngathi azala namhlanje. Azathi birthday yakhe nje lomuhle nga. Kanti akuyiluso nje Nkosi yami. Serious njalo nje indawo. When? Yini na? Ayabona ukuthi wena kodwa uthi kuphele yazi kodwa imali. Kakhulu yini? Ayikakhulu kodwa. Oh. Kunalokho engigcina ikhona uthi ukuthi cha khona uyaza. Siyaphila njani? Siyaphila nasi. Cha khona kusho ukuthi uyazama ubaba yabo. Because alikhuluphele ijuba linonile. Awubaliphethe kahle ukutheni. Futhi kumele ngizame kangcono ke mina yabo. Hayi. Ukuze ngikwazi ukuthi ngidlule le nto leya. Yabo. Hayi kuyacaca ukuthi sho simele uzame kangcono ke wena. Avezojabula uma ekhaya. Azaze ngahappy. Cha mina ngilambile kodwa ngengidlale nje ngaka ngilambile shame. Hayi ungadla Nkosi yami ungadla. Ngilambile. Wangadla phola kancane nje vele noma wenza mina. Wenza mana kukhona mina.
Hayi ukuthi Ninjalo phela. Ninjalo phela nina. Manhlezi nabafana lomncuza ngishaya lezi ingqondo. Hayi buthang ngiyahle nje ukuthi nje. Hayi uhle mama. Ngaze ajabula lenzeka usuku lami namhlanje. Date yami namhlanje ihambe kahle kakhulu. Ngizamile ukukhuluma naye nje. Ngiyathemba ukuthi njengoba sivumelene ukuthi sizocathulisana, ngiyathemba ukuthi izinto zizogcina ihambe kahle. I-date yami namhlanje yona bengayilindele kodwa hayi ihambe kahle. Yabo mengase kuthiwa khona ukushintsha ngedate namhlanje futhi ngingabona ukuthi amandla ami ngempela kusho ukuthi azobe yizeleze. Njengoba sengizame kanjena ngempela ukuthi ngikhulume nalo muntu lona. Hayi, kungangiphatha kabi impela lokho. Masithatha khona kushintshayo mhlawumbe kungaba ukuthi mina noThabiso mhlawumbe siyazwana noma ubudlelwano bethu buyaqhubeka. Yabona leyo. Kodwa kumele kube khona into eyenzakalayo. Ngaye umjitha lo kumele kube khona into eyenzakalayo ngeke. Ngiyamdinga uLusanda. Ngimdinga ngempela futhi. Umuntu wami hayi yena ngiyamcina ngakumina. Ngiyakuthanda mama. Isidudla sento. Thanda engangesibhakabhaka. Into engayisho kumuntu wami ukuthi ungaphatheki kabi kodwa mina nawe uyazi ukuthi sikanje. Engakusho mfethu kuwe bafu ukuthi awuzama ukufasa i-safety belt ngoba sekudriver mina manje. Awuhlale emuva. Awuhlale emuva phela. Engakusho kuThabisa ukuthi uma uthi yena uzimisela ngami mhlawumbe engenza kangcono kodwa angimthembisi lutho. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. And next chapter, bathi kune festive sale where you buy 3 and get 1 for free. But you know what I'm saying? Ngithi bhalela 3, get entombi for free. Thank you so much for tuning in and being a part of the vibe. This is I Have a Crush on You and Kamalam Gusine Ngwakanene. But of course, if you're a some Shabane fan and I guess to call me Antama 2K or 2K naye. Akambanga kahle kuba for but also akambanga gabi there is still some hope. Naye kama ukuthi uyafuna kuba on the show, ungayiletha intombi yakho othi ufuna ukuvuka ngayo. Sizokusetha thina njenge Select Africa TV. Write to us on the email address down below so kwenzela izinto zenzeke but kwamanje I have to sign out, so this is how I love and leave you. Let's meet again next week Tuesday at the same time, same place. Remember to subscribe and follow us on social media.